lavela Mandela ari ku smile akuna swin'wana ina mbiti ya lu imbiti ya lu akuna swin'wana mbiti ya we ya lu ambuta wa hlamula a swi langa na problem we man na problem nchumu mina tizamela kuna tizamela ku tizulazulela vutomi byi ya mahlweni mina ke khale ni mi byele khale na namhla na mi byela mali yo tirhiwa kumbe yiviwa swi helela kwala lekelela nje kulabo abangasizwe isitsonga le ndoda ithi kudala isho ukuthi zimbili indlela zokwenza imali itsida uyayeba okanye uyayisebenzela indlela nje zokwenza imali zimbili ende kudala yena esho manje futhi uMandela kanankinga uyasmile nje nanoma ubani yengakho ke ethi indlela zokwenza imali zimbili magama lensiza yawasho kusekuhle ngolwesihlanu langeviki eliphelile yaboshwa izolo ke ivelile phambi kwenkantolo udaba lawo lifundeka kanje The Hawks Serious Commercial Crime Investigations Unit in Polokwane, working with support from other specialized unit, arrested a 36-year-old Peter Nonyane, known as Lama Sweet, a Pretoria Metro Police Department TMPD official in connection with multi-million rand fraud and money laundering. Investigation involving the unlawful transfer of funds from a deceased estate. He was arrested in Pretoria on Friday, 14 August 2026, following the issuance of a warrant of arrest. He is in the Polokwane Magistrate Court. According to the investigation, funds amounting to approximately 1.75 million rand were allegedly unlawfully withdrawn from the bank account of a deceased estate. A significant portion of these funds was used to purchase a pre-owned Mercedes-Benz AMG G63 valued at 1.6 million from a dealership in Pretoria. It is alleged that the funds were transferred and utilized in a manner that prejudiced the state and its unlawful beneficiaries. Magistrate Court lihlehlela ukuthi istate sifuna ukulungisela udaba lwebail ngoba siyayi-oppose indaba ukuthi athole ibail lo mfo. Siyazi ukuthi okwamanje kusezinsolo kodwa i-lifestyle abekayiphila ingaphezulu komuntu nje oyiphoyisa mhlawumbe ube nazo ezinye indlela zokwenza imali. Ngikusho lokhu ngoba Kakashi wa boreka bojwala ma kakashi wa bayetsa banyana ma kakashi wa bayetsa banyana ba bona ba le software free ke mo mama's baby kakashi wa bayetsa banyana ma kakashi wa ba fetsa banyana kakashi wa ba fetsa banyana ma kakashi wa boreka bojwala ma kakashi wa bayetsa banyana ma kakashi wa bayetsa banyana ba bona ba le software free ke mo mama's baby kakashi wa bayetsa banyana ma kakashi wa ba fetsa banyana kakashi wa ba fetsa banyana ma movha ta mina nafamba ni ya 17 nafamba timovha ta mina ni ta mbona loko ni vuya ni nga lwetani mani ta mi rheyila hinkwenu a ni ri timovha ta mina lava kwataka va kwatisa hi ku a va na tona ni ri va kwatisiwa hi swona ni ta mi khandziya hinkwenu hambi mi nga helelangi va famba a ni ri rapper fa ni hlayisa makwenu mi tlhogomelana hinkwenu. Kuhle ukuthi inkantolo izomnikeza ithuba lokuthi ajustify ukuthi yonke le mali ibuyaphi. Lesimbona iphethe kuzofuneka ukuthi achaze akhiphe nobufakazi. Okwesibili le impahla ezibiza kangaka okwazi ugqoka ibhluku lika 13,000 umuntu okwazi ukuhamba nje egqoka impahla ezingabalwa 100,000 yena yedwa nje ehamba ngosuku olulodwa. Nalezi imoto ngoba ngizokuthi uhlala endlini yamamiliyoni. Ngakho ke enkantolo uzophiwa ithuba elihle lokuba akajustify ukuthi le mali engaka evelaphi uyi-afforda kanjani. Uma enamanye amabhizinisi kuzofuneka ukuthi avele enkantolo. Ngoba uma kungenjalo leli cala leli le money laundering
lizovelela imuhle. So lana nje uzophiwa ithuba lokuthi akwazi ukujustifya achaze le mali ivelaphi. Lapho nathi sizoqonda khona ukuthi ngabe le mali uyisebenzele okanye uyebile njengeseluleko sakhe. Phela iseluleko sakhe sathi zimbili indlela zokwenza imali. Itsida uyayeba okanye uyayisebenzela. Ngakho ke inkantolo izomnika ithuba lokuthi akajustifye kuvela ukuthi mali ndini uyebile noma uyisebenzela. Sinema tá comendo pra isso, Larinho. Bota mais uma pena. Drip check. Como vai gerar drip check? Drip check. Ako 21 la, slide 12. Yeah. Ako 99. Lash 8 tane na kon. Lash 14. Lash 40. Band. Ngobuzwa nje esho ukuthi isicathulo sakhe sila ko 21,000. Ijini le 9,000. Uyazibala wonke lama price. Ifona ayiphathayo ka 40,000. Kukhona ke abantu abake bazama ukumbonisa bathi mfowethu noma thu unayo imali bahambule basho zonke izinto eziningi wayesebaphendula kanje. Kuba stay humble, stay humble. Humble my food. I've tried those things of being civil, those things of being humble and all those things. It never brought anything to me. But this thing of me saying how good I am, how nice I am, how rich I am, I know how rich I am. Problem. Isikhathi befike enkantolo ngeke ngabona uma wakhe lo mfo. Umbona ukuthi ustressed lo mama. Ngoba abazali bazikhathalela izingane zabo. Kwesinye isikhathi noma kuzenza into ephuma eceleni bayazisupporta noma kunjalo. Kwesinye isikhathi abazali basuke beyitshela izingane zabo njengale iphoyisa bayitshela ukuthi hayi lo muntu vele imali ufanele ukuba nayo ngoba usebenza kahle uyiphoyisa. Kanti kunendledlana ezithize ezingalungile. Azi mina ukuthi njengoba lo mfo eboshiwe lo mama ustressed la khona. Mhlambe high blood ikhuphukile phezulu. Inkinga nje ehlela abazali ngoba abazali noma ingane beyazi ukuthi iyabheda abafisa okubi kwehlela ingane yabo. Uma ufuna ukubona ufuna umzalelwe ufuna uthinta ingane yakhe. Ingakho ngithe yebo kusezinsolo lezi kodwa ke inkantolo izomnika ithuba lokuba justify achaza ukuthi kule salary eholayo yiziphi ezinye izinto azenza ezimfakela imali ezenza ukuthi afford le lifestyle ngoba ubengeka i-afford nje ngesalary ayithola just being a metropolis official. Bengeka azayithola imali engaka. Uma enamathenda kuzofuneka asho uthi unamathenda, uma enamagiga akawenze eceleni kuzofuneka asho nale imali eyivela la ku social media wakhe. Ngicela ukuzuphala kwakho la comment section ngizothi wena ubona kanjani lolu daba esilixoxayo. Kodwa ngaluka lokho mina nawe sidibane kwivideo landelayo. Ngiyabonga kakhulu.